Ake sibingelele sikwamukela ohlelweni lethu olunandi kakhulu masithi khona ezikaBhonqoweli studio lapho khona suke sikwethula abaculi bakhe abasha abahlosile sikuphathele inkakha sikuphathele amakha kunamhlanje ngikuphathele abafana bebhulu kade ade umuntu ekhathele ukuyikhulula ethambo lebona endala emnyama endlela lo former Qhawe ishiyana madoda yizo inkakha lezi bathi usimisela ukuqala ngayo ngoba indoda endala bese ke ulusanda loba amazi kakhulu abaningi bafowethu uphethe inkakha bazoke bechaze bafowethu ukuthi masikhuluma ngabafana bebhoma noma sikhuluma ngabafana bamgqumeni noma sikhuluma ngolusanda phinde sikhuluma ngosimiselo sikhuluma ngobantu abadlwane bebhova ke mabeyibiza apha enkundleni zokuxhumana noma kuphi laba suke behlala khona ingoma ake nibingelela abantu ngezimile eninzi bafika hayi lo nibingelelayo bafowethu ulusanda wakhomala uyaziwa ngibhovuncane mfana wesibili wena hamba nobhuti omdala ke cha bafowethu ke bakhulunywa ngabadlane bebhova kusekhulunywa ngathi bafowethu yithi labo bantu labo sabafana abancane nje abasayikhulela abasabashaya ingoma abasafisa okukhulu nje empilweni kanti futhi ke siyathemba futhi nangoxhaso lwenu ukuthi yila isizoya khona phambili uma kukhona nina ukuyile nisibambile izinyathi sokuphila bafowethu manje ngabuka indlela mhlawumbe abantu abaneseka ngayo bahleli bemicimbi nabantu nje abalandela umculo ngamaskandi nenelisekile ngendlela abaneseka ngayo siyazi ukuthi khona abafana umfana oyichala khona umfana endijani khona abafana nje abaningi abaculi noma beyinsizwa esike sayibona phambilini ngabe nenelisekile indlela enamukeleka ngayo emculweni ngamaskandi ngokwami ngathi selisekile ukuthi kakhulu siyabonga nje abantu abakwenzayo bakhomba ukuthi bawabona amandla enziwa yilo muntu owashiya la emhlabeni weza labawabona amandla ngathi bekwazi ukuthi sikhuluma ngendlela efanelekile futhi siqinisekile siyabonga nangesaphotha siyazi ukuthi niyena date album impela eshisikhotha kakhulu ihambe kanjani album abantu bayemukele kanjani sibonile enkundleni zokuxhumana bekhomba ukuyincoma kakhulu singathi mongathazela abantu mhlawumbe ihamba kanjani album entolo ukuthengwa album abadlane bebhova isihloko sithi bashawa isazelo ayihambe kakhulu kahle kakhulu zonke indawo nje bayithakazelile futhi nje lihamba ngathi ama-city nje ase-specialini sika-December lihamba nje kahle kakhulu futhi sibonga nje support ngendlela abantu abaseke ngayo nabadawunlodile ngoba ikhona kuzo zonke inkundla zokuxhumana bayithola sibonga kakhulu support yiphi mhlawumbe iqhaza ucanga ukuthi ngabanjwa imisakazi emikhulu engabala kuyomhlobo welele yezilenzanga ukhozi FM uqinisekisa ukuthi ningamaqhawe nonke niyadlaleka emsakazweni emikhulu noma ningeke nize nidlaleke ngendlela elinganayo kodwa uqinisekisa nje ukuthi nonke niyalithola ithuba hayi bengifisa lapho ukuthi obhuti nobaba laba bakhona lapha kulezo igaba lezo ukuba bengakhethi beke bevulele nabanye amathuba abanye masebekutholile abakutholayo sebephumelele bevulela abanye amathuba ungahlezi kwabantu ababona lapho ke nathi sokwazi ukuthi sithi nathi sikukhona esikwenza kubonakala isikhulu ngiyazi ukuthi insizwa zakithi ngitheshu esikoleni ungathi iliphi iqhaza elidlalwa imfundo uma uzongena emculweni noma kubaluleke ngani ukuthi mhlawumbe ujike esikoleni bese mhlawumbe uphinde ukwazi ukuthi ikhono lakho kubaluleke kakhulu lezi nsuku ezamanje kusebenza ukuhlakaniphi ungahlaniphile impela uyalimala cause izinto eziningi zokushiya ngoba isilungu yiso esidingakala kakhulu nanokuthi uzazi izinto ezenziwa kanjani makukhulunywa kanje sisebenziwa lento ebhalwe phansi futhi ungagcini futhi wena waroja manager kanjani into phansi ukwazi ukuyifunda uyi-understand ubone ukuthi okay kumina noma ukuthi usebenza kanje siza nje entweni enjalo nje iningi ungabe usuhamba uthi wena hayi mina ngabe ngiqhashaza kanti yonke indawo awukhulanga kwasizwa khona insizwa mfowethu abathi umfowethu sefundisa ngafundisa phela kakhulu intombazane siqala uhlala ngane emzini uThaiba sikunike ke loyo singathi udlale ubambe liphi iqhaza ekufundiseni kwethu ngibala plus plan uqondile ngcono kwaba amadlala nezinye insizwe eningi ngeke ngiqede zonke insizwa futhi ngathi liphi iqhaza elibanjwe labantu ekuqinisekiseni ukuthi ulusanda kuba insizwa ezokwazi ukuthi idlale lisizwe ingoma emnandi kuphinde futhi abantu bakwazi ukuyilalela babambe iqhaza elikhulu kakhulu empilweni yami lokho abakwenza ngiyabonga ngoba phela ngakhula ngoba khona ngifundayo ngiseduze kwabo ikanti futhi bakhomba ukuthi kuba abantu bakwazi ukuthi bephile ngoba nabo babephiliswa babephiliswa yilo muntu owayebaphethe nabo bakwazi ukuphilisa leyo nto leyo isho kakhulu into yabo.
kushuthi maningi kakhulu amathuba ukuthi sibone udlala lento le edlalwa uJayiva ngoba ukhule ngaphansi kwesandla saJayiva ngoba ngeke sizisilindele umculo kaMgqumeni umncane kakhulu uMgqumeni ehlalo uyashula loyana esingakulindela kakhulu kubadlwana bebhofa noma kuyilusana singalindela kakhulu ushuni ozocisha ucele kukaJayiva futhi yipi into ngathi abalandeli bomculo kaMaskandi ngayilindela kakhulu kusuka manje ngoDisemba kune-album esizoyenza ne-album esizoyenza awuthi lapho sizosebenza impela ngokuyikhanda kakhulu kuze ama-hit kodwa yiwo kulosho yiwo mpela awuthi impela sibambisene nomfowethu bese kuthi ngonyaka ozayo-ke naye futhi kuzobakhona bazokwenza silungile mfowethu khona ingoma esike sabona ngathi niyayenza nomfana bathi umjolisi nomntumazi bese kuba wena encane kwase kuba nenxanxa mfowethu ebekhona lapho ngathi uchaza kancane mhlawumbe ukuthi kwenzakaleni noma kuyakhona enjalo noma sibuye sikhulume ngelinye ilanga simisele mfowethu ikhona into esingayilindela kuwo ngonyaka ozayo njengoba sekuchazile umfowethu ukuthi kukhona oza nakho ngonyaka ozayo mfowethu ungathi mhlawumbe uma ungathi asilindele yini ungathi mhlawumbe singalindeli ushuno kanjani Ensizweni utholakala kanjani? Utholakala kanjani? Utholakala kanjani? Utholakala kanjani Instagram? Oh, inamba kuqala zithi 066 5709935 bese ku Facebook abadlwane bebhoka RSA bese ama personal account yami ithi Lusanda Kathekula ukuthi simiselo yena ku TikTok khona Lusanda Kathekula na Instagram futhi ayisabona